Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lo enikhuluma naye unyanda umadlula udingane lo nikhuluma naye uma kwaze eguqile uphanga ukufa abanye bephanga ukuphila ngokusebenza ngilapha eMaritzburg emaqonqo. So namhlanje ngithake ngibuye ke namhlanje ke sizokhuluma bakithi siphinde sizothi qaphu sizothi ukukhuluma bakithi sithi ukubonisana lapha nalapha, kodwa ke ngizothanda ukuthi kodwa kuqala before sikhulume siqhubeke ukuthi ningakhohlwa ukuthi subscribe bakithi njalo oqalayo ukubona lona leli page angakhohlwa ukuthi asubscribe, senzele ukuthi mangabe kukhona ama video esiwafakayo naye ezokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuyena, isheshe ukuthi ivele kuyena. Okay, so namhlanje ke ngike ngathi ke ake sizokhuluma ngokuthi kambe kwenzakala kanjani uthola ukuthi umuthi wenhlanhla wena awusakusebenzeli. Angisho yabo uthola ukuthi uyaphuma uyofuna umuthi wenhlanhla uyalela ukuthi enza 1 no 2 no 3 no 4 wenze kodwa umehluko ungawuboni. Kwesinye isikhathi kube ngazi ukuthi umehluko uyawubona kodwa bese kusheshe kunqamuka endleleni ukuphelele emoyeni kangaka usukhipha izimali zakhe ezinkulu ngoba wena uthi ufuna ukuthi kuvuleke inhlanhla zakho. Okokuqala nje engizokusho awukwazi ukuthi wenhlanhla ukusebenzela uma ngabe unamacala. Mangikhuluma ngamacala sengikhuluma ukuthi mangabe kuedlozini eliphethe kukhona amacala usakhona ikhalazo ngokwedlozi lisakhalaza noma kunezinto ekwakumele zigcineke zangenzeka ezithintayo nawe, ukuthola ukuthi ngaleso sikhathi umuthi wenhlanhla awusakwazi ukuthi wena ukusebenzele. Engizoqala ngako nje mangabe ukuthola ukuthi mawusebenzisa isikhathi esiningi uyabona mangabe uzosebenzisa isibongo ekungesona isikhathi esiningi awazi ukuthi inhlanhla yakho unoma umuthi wenhlanhla ukwazi ukuthi wena ukusebenzele ngendlela wena mhlambe yakhe inyanga esukuyalele ngayo. Akukwazi ngoba manje uzokusebenzela kanjani umuthi wecala, umuthi wenhlanhla kukhona abantu kuwena noma izidalwa ezikwembezi, kukhona idala wena eziqumbelene. Into yokuqala lo ngoba phela mangabe usebenzisa isibongo ngengesona angeke size siphikise ukuthi kusuke kukhona isibongo kukhona isibongo kumele ngabe wena uyasibiza. Labo baleso sibongo leso wena kumele ngabe uyasibiza ibona laba suke sebequmbile ngoba wena bayabona ukuthi usebenzisa isibongo ekungesona. Uthola ukuthi ngempela nenhlanhla ngaloso sikhathi abasakwazi ukuthi wena bakunikeze inhlanhla ngoba bathi bazokunikeza wona le nhlanhla wena bese uyophakamisa lesa sibongo wena esirong kakade wena osisebenzisayo. Angithi yabona uthola ukuthi usebenzisa mhlawumbe ngenze nje umzekeliso usebenzisa isibongo sakuboka bakwakho kanti usebenzisa ngendlela okungafanelanga ekumele ngabe wena uyasebenzisa leso sibongo. Fune ngabe usebenzisa isibongo sakomalume wakho, isibongo sakomalume wakho, inhlanhla yakho le esikufumbathise yona ngesikhathi wena ufike emhlabeni. Sizokwenzeka kanjani ukuthi wena senze sure ukuthi le nhlanhla wena iyakusebenzela kodwa wena mengabe ukuthi unubiza isibongo ekungesona? Ngoba phela bazokunikeza wena bese uphakamisa laba bantu angeke baze bakwenze lokho. Angithi ukuthi ayibona ingozi la isuke iyenzeka khona noma ngithi la isuke iqale khona bese kube ngazi ukuthi wena nomuthi wenhlanhla osukunikezwe wona usube sungaboni kahle, uthola ukuthi ubone ngazi ukuthi wena awusakusebenzeli. Kodwa manje mawusetshenziswa omunye umuntu thusibani ke wawusebenzisa yena wamsebenzela kodwa mina ungisebenzeli bese ungabheki entweni enjenganalezi ke kuphoqa ukuthi kufunakala ukuthi uzinuka amakhwapha wena ubheke ukuthi ikuphi kambe la ku-wrong ngakhona kweyami impilo. Ukuba lento yesibongo ishayana kakhulu awukwazi ukuthola umuthi wenhlanhla mangabe i-foundation yakho wokuqala ngenxa ingalungile. Mengabe ufuna wena ukuthi wena izinto zakho zikusebenzele, inhlanhla zakho lungisa i-foundation yakho kuqala. Biza isibongo kuyisona sona wena kumele ngabe uyasibiza kumsamo okuwona ethongweni okuyilona wena elibhekile. Izinto zakho zonke ozisebenzisayo zizokwazi ukuthi zikusebenzele.
singakhohlwa ukuthi futhi umuthi wenhlanhla noma ngabe futhi singasakhulumi ngomuthi wenhlanhla noma ngabe imuphi umuthi owusebenzisayo lowo muthi angeke uzokusebenzela abantu abakuphethe bengavumanga. Ungasebenzisa ungangolanda umuthi ka50,000 ubonile losibani usebenzisile uthe mawusebenzisa wathola 100,000 ngaphezulu nawe wenze same thing kodwa wena bese ungakusebenzeli. Yini ngoba ifoundation yakho ayilunganga noma labantu abakuphethe abavuma umuthi nomuthi ukusebenzela ngoba kusuke kuvume abantu abakwena kusuke kuvume abantu abakuphethe bese umuthi uyakusebenzela. Kuphinde futhi la ukuthola ukuthi enene umuntu kwakade kuvele ngoba phela kwesinye isikhathi nokudembesela kwethu kwezinto ikona okwenza ukuthi enene inhlanhla zethu sezigcina sezingasasebenzeli. Uthola ukuthi uyahamba uyozwa kulokubatshazwa inhlanhla uthi ushona ngala kulokubatshazwa inhlanhla ushona ngala kuthiwa waziwa nenhlanhla kodwa manje uzoxeka ukuthi mina uzothi mina sengikhathele kwalokubatshazwa inhlanhla engakubatshazwa inhlanhla yakho kodwa mina lenhlanhla ngiyiboni ngoba mina wena ayingisebenzeli kunalowo mnenkinga eziningi. Kwenze kanjani makunjalo kufanele kube kanjalo yini kunamacala esothola ukuthi asuke khona ngaleso sikhathi wangawalandelela izinto mangabe ungazilandeleli ugcina vele kukhona izinto ezingezolunga kuwena. Uthole ukuthi kudlula umuntu ekhaya okuqala makudlula umuntu ekhaya nangagezwa lo muntu uba lithunzi kunina ukungagezi kwakho makade kudlula umuntu ekhaya kuba lithunzi kuwena lelo thunzi bese likusitha ezintweni eziyaphambili wena usuvalekelwa inhlanhla usuvalelwa izinto kumele ngabe ziyakusiza engabe ziyavela awusakwazi yini ileli thunzi lomuntu owahamba nangamgezela ekhaya ezinye zezinto ekufuneka nizibheke lezo. Uthole ukuthi omunye kumele angabe ubeka igobongo watshela ukuthi nayi nangu 1 no 2 no 3 no 4 kanje kumele udle igobongo ithongo lakho liyakhala namba abantu kanje kumele udlule enkambeni zegobongo uqala kodwa wena wasucabanga ukuthi ishuthi base bekufunakala mina ngiyothwasa wasaba ukudla inkamba zakho zegobongo kanti awubheki ukuthi usuqhubeka uvala izinto zakho. Angithi yabo ngoba phela ngalesikhathi wena udla lezi izinkambi ujabulisa labantu abakhulisile ujabulisa leli thongo elifuna leyo nto ngoba uzothola ukuthi laba abafuna igobongo kwena ibona abaphethe ukhiye wakho ibona abaphethe inhlanhla zakho wena bese uyala bese uyofuna umuthi wenhlanhla bese umuthi wenhlanhla ungakusebenzeli kanti ukhiye nanku ya uhlule ukuthi wena udle leli igobongo abalifunayo ukuze izinto zabo noma izinto zakho zikwazi ukuthi zikhanye zicace. So engingakusho kakhulu ukuthi enene mele ukwenze sure ukuthi ifoundation yakho ngokwedlozi yonke into amacala akhona agciniwe noma uyawagcina uma nduhamba uyofuna umuthi wenhlanhla ngoba uzokhipha imali eshisa ufuna umuthi wenhlanhla kodwa ugcine ungakusebenzeli ngoba kuzobe kunezinto wena okumele ngabe uzenzile wangazenza. No lokususa ke nje izichitho khona yabona isichitho lihle iqiniso ukuthi enene izichitho ziyingozi kakhulu. Izichitho ziyakwazi ukuvalela izinto zakho kuhle ukuthi isikhathi esiningi ngempela uma ngabe khona izinto oboniswa zona noma sekuvelile ukuthi khona izinto ezizichitho kuwena zama ukuthi lezo zinto uzisuse kuwena ngoba ziyakwazi ukuthi kwazona zisuke inhlanhla yakhe ikwazi ukuthi ivaleke zibe yisithe isilwane siyakwazi ukuthi sibhedise izinto inhlanhla yakho ithiza kahle bese izinto ziyabheka yini ilezo zinto eziba yimkhandela ezinye zezinto futhi kwazona lezo ekumele ngabe siyazibheka kumanje sifuna imithi yenhlanhla. Awukwazi ukufuna imithi yenhlanhla kunezinto ezisemaceleni ezokwenza ezovimba izinto noma ngithi ezoba lisithe eqobo lwakho. Angithi yabo so nje ngiyiloko engifuna ukuchazela abantu noma ngithi ukugqugquzelisa abantu kakhulu ukuthi before uhamba uthi wena ufuna umuthi wenhlanhla bheka amacala uthole ukuthi umuntu sekuvelile omunye ukuthi lele ufuna kanambula ingubo uyazi ukuthi wazala embethe kodwa ufuna imithi yenhlanhla awuyimbulile ingubo yakho inhlanhla yakho izokusebenzela kanjani wena inhlanhla ingubo owafika nayo emhlabeni ungayimbulile izokusebenzela kanjani inhlanhla yakho ngoba phela manje kufunakala uthintele yanto leya mangabe usuyithintile ke iwona khiye wakho wokuthi abantu bakho ngempela lento abakunikeza yona owafika emhlabeni ifumbisi ebesikwazi ukuthi ikusebenzela kunezinto ekumele sizenze nje empilweni sidlule kuzona ukuze sikwazi ukufika phambili.
Akhona kulezinto ezingadingi ukuthi udazi inkani. Ekumele nje uzenze ukuze ukwazi ukuthi uzokwazi ukuthi inhlanhla zakho zihlale ezandleni kwena zisebenzele. Makade wakumele ukuthi wenze igobongo, ngenza igobongo ukuze into zakho zizokhanya. Bakumele umbule ingubo. Makudlula umuntu ekhaya, ufuna wenze sure ukuthi niyageza, ungabi nethunzi elimnyama. Nokushintsha uthola ukuthi umuntu ushintsha ophathina. Ukushintsha ophathina ezinye zezinto ezivalelana izinto lezo, ngoba ngesikhathi ushintsha ophathina awumazi ukuthi unenkinga unenkunzumalanga yenkinga engakanani lo muntu wena osuhlangana nayo, usuthatha leya nkinga yakhe usuyenze yakho, kanti wena izinto zihamba kahle. Emva kwaloko ube ukuthola naloya muntu bese izinto zakho ziyavaleka ngaleso sikhathi. Ngithi yabona uthi nakhona na umsame ekhaya vele kwesinye isikhathi mengakungalungile kwawona uyavalelana izinto. Noma ngabe nathi kunezinto esizenzayo thina ezidala ukuthi izinto zethu zivaleke, kodwa na umsame engabungalungile uthola ukuthi khona abantu abahamba bebexabene bengazweni nabo, uthola ukuthi kunesiphithiphithi. Ezinye zezinto ezidina sesidalela thina izinto zethu zingakwazi ukushona phambili ngenxa yengxabano ezithize ngisho zabantu abahamba kuqala kunathi. Uthola ukuthi makade kuphehla amanzi amnyama, makuphehla amanzi amnyama kuphehlela labantu abaphethe izinto zethu isikhathi esiningi. Ukuthola ukuthi nathi sesiba nenkinga, sesiyatheleleka enhlanhleni zethu, ayisakwazi ukuthi inhlanhla yethu ikwazi ukuthi ivuleleke kahle, zikwazi ukuthi thina zisebenzele. Angisabo ziningi izinto ezenza ukuthi umuntu inhlanhla zakhe zingamsebenzeli, nento eyenza ukuthi umuthi wenhlanhla umuntu ungamsebenzeli. Isikhathi esiningi kodwa zenziwa amacala okade okumesana kufunakala ukuthi uwabheke uwagcine ukuze ukwazi ukuthi umuthi wenhlanhla nawo ukwazi ukuthi ukusebenzele. Awukwazi ukuthi ungafuna umuthi wenhlanhla unesinyama sekushoneka u6 ekhaya wena ukwazi uzugeza, kodwa bese ulindele ukuthi umuthi wenhlanhla uzosebenzisa wena uzokwazi wena ukuthi usebenzele. Unengane wena eyaphuphuma wena engasekho emhlabeni ongabakazi uzuyenzelela ukuthi ongakazi uzugezwe ukuthi ingane iyahamba, ukwazi uthele ngisho imbuzi ukuthi ingane igezwe ekhaya ugezele ukuthi wadlulele umntwana, kodwa emva kwaloko bese uthi ubona ukuthi umuthi wenhlanhla wena uzokwazi ukuthi ukusebenzele. Kunezinto ezingenzeki mangabe kukhona amacala. Nawenze sure ukuthi mengabe umuntu uyazama ukuthi le nto yamacala ngiyazama ukuyilandelela uma ufuna umuthi wenhlanhla. Musani ukuphuma niyofuna imithi yenhlanhla emithiyani ugcina umuntu ngakho lapho uthola ukuthi khona sebegcina sebelanda igubhu ngoba banqana kwenza lezi zinto ezincane ezokwazi ukuthi zikuse phambili. Uzufuna izinto ezingale sasezokwazi ukuthi zikwenza ukuthi ube suba nenkinga kusasa, kanti wena uhlulwe ukulungisa lamacala amancane bese izinto zakho zakwazi ukwenza. Abantu abaningi ukuthola ukuthi bayatshengiswa ngishobelele ebusuku, khona abatshengiswayo ukuthi hamba uthatha u1 no2, kodwa ngokudembesela nokunganaki umuntu agcine ekusekhona okumlahlekelayo ngesinye isikhathi. Angithi ngiyabona ulahlekelwa izinto nje ukudembesela, usetsheliwe ukuthi enza u1 no2 ukuze inhlanhla zakho zilunge, angakwenzi lokho ahamba yofuna umuthi wenhlanhla. Kanti kwenze njani ngempela? Ake sifundiseni ukwenza izinto qala kumanje sifuna okungaphambili. Sengisho ukuthi ake silungisene amacala emndenini, silungisa amacala ethu thina, izinto ezidingakala kuthina, bese ufuna umuthi wenhlanhla. Ungafuna umuthi wenhlanhla kukhona izinto ezingagciniwe kwena ngoba ngeke uzokusebenzela, kodwa ekumele omunye umsebenzele kodwa wena ungakusebenzeli. Angithi ngiyabona uthola ukuthi enene omunye unayo inhlanhla ngendlela yokuthi uthe bekhula izinto zakhe zamhambela kahle, zimhambele kahle athi bese ethe ukukhula bese lithi idlozi sekwanele. Angithi amadlozi abantu lapho awafani. Ukwenza kwedlozi lakini ngekufane nekwenza kwedlozi lasekhaya. Khona idlozi elikwazi ukukunika ingalende bese likubamba egcileni, khona idlozi elifuna ukubamba manje lithi ngoba ngikubamba manje ngithi ngenzela ukuthi ulungise manje khona ngizokwazi ukukunikeza ingalende ukuthi wena ukwazi ukuthi ujabule ukuze kufike egcileni. Elinye likujabulise masuthi la usuphana indaba bese lithi cha, lithi manje lithi nansi indaba la ikhona. Kumande kuvela ke manje kumande likuvezela ukuthi thina asikho happy thina ngale sasibongo wena usibizayo, kodwa wena uxele ukuthi yini bakuveze manje lokho sengiqale ngakwazi ukufunda ngenza yonke into ngathola umsebenzi kwakuhle, emva kwaloko bese eqeda umsebenzi eqede yonke into eqhelise ngisho abantu eduze kwakho. Nakuthi yabona yini ukwenza kwamadlozi abantu lapho akufani.
injalo nje. Kodwa nje namhlanje into engifuna ukuyicela kakhulu ukuthi umuntu elele before umuntu ahambe yofuna umuthi wenhlanhla. Funa umuthi wenhlanhla kodwa usulungise amacala ngoba amacala ngoba umuthi wenhlanhla awukusebenzeli uma ngabe amacala engagcinwanga. So nje namhlanje ngizothanda ukuthi ebese ngima lapho izobonana ngokuzayo, ningakhohlwa ukuthi ebese niyasubscribe Thokozani.